Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhala uyazithulisa owesifazane oneminyaka engu57 oqolwe isoka lakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwidi media igama lami ngosibonga konke wakantwanda uMathanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukuthiwa owesifazane ongothisha Ukhala uyazithulisa ubusuku nemini emva koqolwa isoka lakhe isamba semali. Lo wesifazane ongothisha Ukhala uyazithulisa emumva ukuthi eqolwe indoda ezibiza ngoMakamane yaseTanzania. Kuthiwa le ndoda yayilokhe ithi akasule emsebenzini ngoba ugula njalo kodwa elokhu enqaba. Lo owesifazane uthi kwathi ngelinye ilanga yathi abavakashele umalume wabo nangempela bavakasha bafike badla uthe emva kuba sebedlile kwavele kwaduma ikhanda sevuma yonke into. Uthi bamfaka kwenye indlu kukhona izwe lalimemeza igama lakhe. Emva kwalokho umalume wavula idrawer egcwele imali bathi imali ephakathi u20 million bathi le mali yakhe uyinikwe amadlozi akubo kodwa ke kumele asule emsebenzini koqala. Nangempela wasula wathatha u2.4 million. Uqhube wathi bathi engazitshela izingane zakhe uma imali isiphumile. Yathi imali singenile bayikhipha kancane kancane yaze yaphela emva kwamaviki ambalwa. Uthe emva kwesikhathi wathi sebuyela la ukuhlala khona indoda emva kwamaviki wafica kukhala ibhungane. Kanti ke namanje kubeka ukuthi usezinhlungwini njengoba indoda le ishaye iyachitha nayo imali yakhe. Bafethu ke ngizofisa mina ukuzwa ukuphalo kwakho khona lapha uku-comment section ngalo lolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.